Lethule wena babakhe noMakhumalo wakho. Sekuziningi izinto ngilokhu nginilalela. Nike nakhuluma ukuthi niyangiseva. Ingakho ngithi babakhe mangabe uwukuthi uMakhumalo uyakondla, wondla wena, ungangifaki mina. Ivutha umlilo manje indlunkulu. Hhayi, yonke into nje engathi nje ifuna ukukutshela nozokutshela this time, kodwa le yokuthi uMakhumalo ushilo ukuthi uyakuseva, cha, wrong mama. Umuntu wathi uyakuseva umyeni wakho uMseleku, wathi ukuseve so well. Naye ufila ngathi uyibhoyi lakho indlela akuseve so well ngayo. Cha, hhayi, akusuMakhumalo. Mhlampe sowuwena ufila ngathi uMakhumalo uyomtshela ukuthi esho njalo, ngoba isehlangene inkulumo manje. Ijezisa uMseleku, ijezisa uMakhumalo, kuyanyiwa, ukwatile manje uNdlunkulu. Ayikho. Lalelani le clip elandelayo izosiprovela ukuthi ubani okhuluma indaba zokuseva nokungaseva. Hhayi, ngathi manje uyaphambanisa uNdlunkulu, asiyilaleleni. Akekho umuntu engimseve so well njengoMacele. Ngimseve ngathi ngiwumfana wakhe, ngiyiboy lakhe. Macele, she's treated more than like a queen. Akasebenzi uMacele, kodwa akasweli. There is no way ukuthi ingangafiki moment la uMacele ezozikhala khona ngalento ayenzayo. Nizwele-ke Mzansi, ukhuluma kanje-ke umyeni kaMacele. Uzoyidlela ushukela wakho-ke sewukhipha i-stress sekakutshela iy'ndaba zakho, angacabanganga nokuthi lento izokuzwisa ubuhlungu kangakanani. Ukhuluma kanje-ke uMseleku. Nina no-two naletha umuntu eMzumbe ukuthi azowukhulelwa for uMakhumalo. UMatolo akazange azayingene leyo nto. Laba bayi-two uMayeni benoMangwabe bangidinele ukuthi mina angithathanga iphathi yabo yokudinwa noma yokulwa. Nina nilethile umuntu lapha egcekeni. Angizange ngingene lapho ngoba kwakuyinto yenu engahlangene nayo. Washo uMato wathi akayizingeni into zamakamera abantu. Mzansi, hhayi, iyaphuma ibhomu. Ukhipha ibhomu ngomlomo uMacele, ukhipha indaba ukuthi naba abantu bebangafuni ukuthi kuyenziwe i-surrogacy. Naba abantu bebangafuni ukuthi kuzongena umfazi eMzumbe azoyenza ingane kaThobile. Hhayi, uMacele kusho ukuthi uzitshelile wathi kuzophuma abayifihlile kube ngathi balungile kanti abalunganga. Nabo-ke abantu bebangayifuni indaba.